Hello everyone, welcome to Bhambatheka Mancuza TV. I'm here to update you of what was happening on KwaBaba namhlanje mhla ka-9 May 2026. Sikhumbule ukuthi uZwelakhe ugcina ezifikele namathupha kaMtaung ezobatshela ukuthi izingxoxo zamalobolo angeke zisaqhubeka emva kokuthi balinde usuku lonke. Namhlanje uBahumi usekamerweni lakhe ubhizi ubhona isibuko sakhe noZwelakhe uyafana ngalana bakithi ayibona ukuqala uma kaBahumi avela ayivale. Ashiye umlayezo uZwelakhe esho khona ukuthi MaMtaung ngiyaxolisa ukukuzwisa ubuhlungu bengingaqondile. Washo khona ukuthi ucela amuphe ithuba lokuthi achaze ukuthi kwenzakaleni. Athi akekho umuntu wesifazane omthanda njengaye. Ukhethiwe nobhuti wakhe omncane bazobuza ukuthi kwenzakalani and ubani lona ovele wafika wazomisa amalobolo kabhuti wabo. Kanti noZwelakhe uzoqhamuka khona lapho asho khona ukuthi ucabanga ukuqhubeka nomsebenzi lona obufuneka kambukazi. Athi uma wakhe libala njengesidumbu esikoleni kuba mina ngeke ungibone ngiya kuloya muzi. Athi ukhethiwe kodwa iyasi-affect-a sonke lethu. Athi nobhuti wakhe omncane nami iyangi-affect. Wathi mina kuyowenze kanjani if sengicabanga ukushada. Avele avuke ngolaka uMambukazi abuze ukuthi wena uzobe ushada nobani njengoba uhamba uzalisa lonke igoli leli. Ubani ongavuma ukushadwa ubeni. Athi ukhethiwe besingekho-ke kodwa isidingo salokho. Athi nje uma wakhe shut up wena, angikwazi ukuthi ukukhulumani kwami and futhi angikwazi ukuthi ufunani kwami ekuseni kangaka ngoba kumele ngabe usemzini wakho. Athi uZwelakhe uzofonela ubaba omncane wakhe khona bezobona ukuthi benza njani. Avele uma wakhe athi Khabazela ngiyakucela ungayenzi leyo nto. Baxawe nje ukuthi kwenzakalani aze athi uZwelakhe ngiyafisa ukwazi ukuthi labantu bakwenzani. uZwelakhe ungaphandle kwakaBahumi uzohlalele nje emotweni bese kuphuma udade wakaBahumi eze uZwelakhe aqhamuke esethi isibindi sakho sokuthi uzelani after everything wenzile. Avele ehlisa umoya wokugcina uZwelakhe. Athi ngicela ngibizele uMaMtaung khona ngifuna ukumchazela khona. Athi usisi wakhe ufuna ukumchazela ini okanye ufuna ukuchaza ukuthi umhlambaze kanjani phambi kwabantu. Athi uBahumi akekho right ngenxa yakho and ubhizi uklina indlu. Athi nje uZwelakhe ngicela ngibizele uMaMtaung. Athi into engifuna ukuyisho kuyena izothatha amasekondi amancane. Avele athi usisi wakhe ukuthi uthe akafuni lutho luzomhlanganisa nayo. Wathi yazi uMandla beka-useless kuyo yonke le minyaka bethandana noBahumi kodwa wena umhlukumeze kakhulu ngale ndlela uMandla angaze amhlukumeze ngayo. Athi nje uZwelakhe ngizohlala lana until aphuma. Athi usisi kaBahumi isibindi sakho. Akuthathanga isikhathi esinganani aphuma uBahumi eze uZwelakhe aqhamuke eseshubile ngempela noBahumi. Athi yini ufuna uZwelakhe. Athi uZwelakhe ngicela singene emotweni sikhulume. Athi emva kwayo yonke into ongenze yona uzongihlalisa phansi uthi asikhulume ngobani Zwelakhe. Wathi ufunani kimina. Lapho uyaxolisa wathi uZwelakhe uBahumi akazibekile phansi usho khona ukuthi nami ngiyingane yomuntu Zwelakhe njengoba ubhizi ulokhu uza la ekhaya usakhombisa khona ungawuhloniphi umuzi kababa. Wathi yazi uZwelakhe hamba lana. Wathi ungaphinde ubuye lana uyangizwa. Waxolisa bakithi uZwelakhe waze waqeda wahamba wayongena emotweni yakhe. uMambukazi uhleli kusofa ugezwa izinyawo ebese kuba khona umuntu onokhayo hhayi ngenhlahla bamvulele. Uma ethi nhla uBahumi ubuyisa inhloko lena ayekade emnike yona. Athi ncinga bakithi Mambukazi asho khona ukuthi uBahumi hlala phansi sikhulume uyakuthanda uZwelakhe. Athi akekho umuntu owake wamthanda waze wacabanga ukumenza unkosikazi wakhe. Wavele wasondela kancane uBahumi wabeka inhloko kwi-coffee table wathi ngiyabonga ngalokhu ma. Waphuma wahamba. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukucozela notification bell usubscribe nomsho umbono wakho. Bye.